Bellville. Sanibonani Bellville. Ninjani? Gibeli pasi. Gibeli pasi. Niyaphila kodwa? Naze nabahle. Zikhona insizwa la. Apha amantombazana. Hayi ngisana ukurobha insizwa. Zikhona insizwa la. Apha amantombazana. Ngiyabonga kakhulu, ngiyabonga ukuphumelela kwenu. Nashiya wonke benikwenza nathi nizoba kanye nathi namhlanje. Izulu lina linjani? Umcimbini omkhulu ubizwa ngoKhahlamba Maskandi Festival. Siyakubonga kwenzeka eJozini, eBergville. I'm sorry ngexolisa. Siyakubonga kwenzeka eBergville, sengathi kungaqhubeka kwenzeke njalo angithi. Ngomhla ka-2 kuDisemba ngiyanithethelela i-album yenu niyezwa. Akekho amezandla bathanda ukuba ngibabona ubheka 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 ubheka. Ayeye Khuba ayeye. Ayeye Khuba ayeye. Woza TJ. Akakaphumi. Sekhona. Kwavele kwasa. Kelekeqe. Hayi kwavele kwasa. Yeah. Manje wenze njani masebele kubiza kanje? Hayi. Ngoba mina ube yimi ngabe ngithi wena ubuyisa kanjani? Awu ngivele ngijabule ngiphele ngoba kusokhombisa uthando. Yebo. Engathi bangangayeka nje. Ah kunjalo. Kunjalo impela. Nisekhona? Wena Nkosi, wena Nkosi, uyazi. Wena Nkosi, uyazi. Wena Nkosi, uyazi. Wena Nkosi, wena Nkosi, uyazi. Wena Nkosi, uyazi. Wena Nkosi, uyazi. Hayi ngiyabonga kwethu. Njengamanje simemeza uJumbo. uJumbo. Jumbo, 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 Kuba, Jumbo, Kuba. Amazane hinya, wenyamaza, inyamaza, wenyamaza, wenyamaza, inyamaza, wenyamaza, wenyamaza, inyamaza, wenyamaza, wenyamaza, inyamaza, wenyamaza, wenyamaza, inyamaza. Wenyamaza, inyamaza. Tell us the keyboard bafethu. Wenyamaza. Tell us the keyboard. Wenyamaza, inyamaza, wenyamaza. Tell us the keyboard. Tell us the keyboard bafethu. Ayikhali inhlobo iyakhanya nje kuphela. Iyakhanya kodwa ayikhali. Selikhanye ikhale. Vulani lapha emuva bafowethu. Ningabantu bokuthandwa nina niyazi. Niyakwazi ukuthanda umuntu ngeqiniso niyazi. Woza DJ siculele. Ngibingelele naphesheya sanibonani bo. Zikhona insizwa la. Ake nizomakhwela ngibona ikhona insizwa. Ah, phuma ntombazana. Yeli pasi. Yeli pasi. Yeli pasi. Ngiyabonga ukuthola ithuba lokuzondlalela indlela eningithanda ngayo ngigeze ngiyibonga usuku nosuku neze. Ngomhla ka-2 kuDisemba 2022 ngiyayidedela i-album ka-2022. Akekho izandla bayilindele le album. Ayekho Ngiyabonga kakhulu ukuhlonipha. Siyabonga. Siyacela abasesihlalo azosibongela. Njengoba uthi besondele ngaphambili siyacela. Asivele senze kanje. Asivele senze kanje. Ngabona lento yenzeka manje. Kuzomele sibonge bafethu sivale. Sibonga ukuyiphatha kahle kwenu. Sibonga ukuba kahle kwenu. Benibahle bafowethu siyabonga. Ake nishayele ihlombe ukuyiphatha kahle senihamba bafowethu. Nalapho phezulu ku-grandstand ekhaya. Nani lapho phezulu siyabonga kakhulu bafowethu ukuyiphatha kahle kwenu. Iphepha bafowethu. Yonke into eniyifisayo empilweni ngenzeka. Singacabangi bafowethu senzeka. Okunye bamawesela buyabonga bafowethu, ngiyabonga. Ngiyabonga. Send it to my